Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZNTV. Nifundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibona. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Abeshamthetho bothe Isilo ondini. Bangaphezulu kweshuma Ababulawe Izikhukhula. Kanti iFF imashele emtholampilo wasesikhaleni. Sanemukelene nebendlovena amandla kwindaba zethu ze1KZNTV. Njengenqubo yaminyaka yonke ihhovisi eshamthetho sesifundazwe saKwaZulu-Natal lihambele esigodlweni sesilumisa uZulu kaZwelithini kwankomonye ondini enyakatho KwaZulu-Natal ukuzobhunga amalungana namalungiselelo okwethulwa kwenkulumo yesifundazwe ebizwa phecelezi ngolasemzini i-State of the Province Address okulindele ukuba-ke yethulwe ngoNhlolanja kophezulu. Amalungu eshamthetho sesifundazwe atheleke esigodlweni eholwa nguSiboniso Duma ome endaweni kaNdunankulu wesifundazwe. Lowo ukhulumela indlunkulu kaZulu umntwana uAfrika wasonkweni uthi uhulumeni kufanele kubeke eqhulwini ukulandelela kwezinhlekelele ezithe chitha isaka kulesi sifundazwe njengoba kulindele ukuthi ke isishamthetho siqala umsebenzi ngenyanga ezayo nokulindele ukuthi khona kuyo uNhlolanja undunankulu wesifundazwe noMsadube Ncube ethule inkulumo yesifundazwe i-State of the Province Address. Umntwana usho kanje njengoba kamalungu esishamthetho ebezokotha imbube esigodlweni ngonkomonye olundi. Ibhubesi indlulamithi yomhlaba ibivakashelwe amalungu eParliament azozethula nezinhlelo zabo abanazo ethinta indlunkulu kulonyaka nanokuthi bezothula ukuthi bazovula iParliament labo kuFebruary 27 and 28. Indlulamithi ikhathaze kakhulu ngendaba yezikhukhula ephazamise impilo zabantu abaningi. Balwa intsha nabantu abadala na wonke nje emphakathi waKwaZulu-Natal wathinteka ngalesi sikhathi sezikhukhula. Semkhulekweni ukuthi uNkulunkulu afinyelele kulozo leyo mndeni leyo ethintakele ngalezi gigaba ezenziwe yizo izikhukhula. Umntwana weAfrika ubese enxusa namaqembu ezombusazwe kanjalo nezakhamuzi zakuleli ukuba bezijwayeze ukubekezelelana njengoba izwe libhekwe okhethweni likazwelonke kulonyaka. Indlunkulu ifisa ukuthi kube nokuthula ngoba sibheke okhethweni kube nokubekezelelana kwawonke amaqembu ezepolitiki. Leso isifiso sesihlalo sobukhosi ukuthi makube khona ukubekezelelana nokuhloniphana. Above all sifisa ukuthi nezingane ngoba sesiya kuma results ezikole even izingane engaphasile abazali abayiduduze ngoba ziningi inhlelo uhulumeni anazo sokuthi befukule belekelele izingane ukuthi zikwazi ukuthi ziphase. Ngakho ke uma labo abangaphasanga bengezanga kahle abangafakwa ipressure emakhaya sinxusa ukuthi abazali ukuthi bekezelele izingane ngoba zifunda ngaphansi kwezimo ezinzima. So uma ingaphasanga ngayiphase zonke khona ezohluleka lezohluleka sicela ukuthi izame futhi ngonyaka ozalo futhi izinikezwe isupport. Ezindabeni ze1KZNTV kube komqondisi Miyeni ngesesigodlweni konkomonye ondini. Babalela kwi11 abantu aseqinisekisiwe ukuthi badlule emhlabeni ngenxa yezikhukhula zangempela sonto ezihlasela ezinye zezifunda KwaZulu-Natal kanti abayisithupha bangabaseThekwini. Lokhu kudalelwe ngokhulumela umnyango wezokubuswa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesifundazwe uSiboniso Mngadi njengoba amathimba ezokutakula eqhubeka nokuhlola umonakalo odalwe lezi zikhukhula ezidala umonakalo emgwaqeni emabhulohweni inqalazinda kagesi kanye ke neyamanzi. Ilokhu iqhubeka njalo nokudala umonakalo esifundazweni KwaZulu-Natal imvuleni amandla njengoba ngempela sonto iphinde yahlasela nokuholela ekudluleni kwabantu ababalula ngaphezulu kwe11. Kulempela sonto nje iyodwa siphuma kuyo abantu bawu11 sisibaqinisekisile ukuthi badlulile KwaZulu-Natal ezifundeni eziningi ezahlukene abawu6 babo sesibaqinisekisile la eThekwini. Abanye bakhona endaweni zako eMnambithi bakhona abanye endaweni yase Izikhukhula. Imbiko esitholayo kwabaka South African Weather Services yakhomba khona ukuthi sekhona imvula enamandla ezofika esifundazweni mhlawumbe kuze kube kuyophela inyanga kaJanuwari. Siyanxusa kakhulu abantu bakithi ukuthi basiqaphe kakhulu isimo abahambayo bangazama ukuthi bagweme ukuhamba mangabe izulana amablock khona abantu abaningi abalahlekile imphefumulo ngenxa ukuthi bebezama ukwela amablock lawa agcwele amanzi. Ababhukuda emakhaya kunegameke eziningi zokubhukuda ezibikiwe nazo kuyona lempela sonto. Sifisa abantu bakithi ukubaqhuquzela kakhulu ukuthi abame kwenze lezo zinto. Amanzi ayingozi kakhulu ngathi sesibonile imphefumulo engaphezulu
kwamashumi amahlanu esilahlekile esifundazweni solokhu kuthwaselele ihlobo so siqanda ukunxusa kakhulu abantu ukuthi bami ukwenza lezo zinto lezo. uMasipala iTheku, iNdwedwe kanye nakwaDukuza ibona bathola ukushayeka kakhulu njengoba kulimale ingqalazinda efana nemigwaqo, ugesi, izindlu nokunye. Ilungu lomndeni wesifazane waseZwelisha eThekwini odlule emhlabeni nomzukulu wakhe ngesikhathi becindezelwa udonga lakwamakhelwane belele lilandisa ngokwenzekile. Sekela udonga la kamakhelwane la ishaya indlu kodwa ngalimala kakhulu. Saseke sazama ukukhuluma nabo ukuthi abakwazi kwakho udonga liphakeme kanje kukhona abantu abakhile ngezansi kwabo ngoba maluwa lodonga lizoba ingozi. Okwangathi bayalalela kodwa ke ekugcineni bagcina benza ngendlela balenza udonga lalikhulu kakhulu lagcina selenza umonakalo. So kuthe maqala ukunetha imvula umama ukuthi maqala ukunetha imvula abe umuntu ongalali la ngoba usaba ukuthi udonga lizomwela anyuka ulala phezulu kamakhelwane. So kuthe seqala lemvula ke le yenza isigameko. Ngithe mangingase swami ngayitshena ukuthi hayi ngoba qala ukunetha vele uma uzoba umuntu ophuma endlini nenganambo la ajwayelula khona amakhelwane ngoba usuke saba ukuthi udonga lizomwela. Ngase ngalala nga-relax. So mase ngifika ke kuseni ngafika ke selwile udonga shuthi yanetha kakhulu imvula and nogesi ubungekho bekumnyama. Namanzi mangicabanga shuthi aqhamuke enamandla kakhulu adusha udonga. So udonga shuthi ke la shaya indlu ngathi shaya indlu kanti balele embhedeni shuthi abazwanga labacindezela ke bashona kanjalo. Ibalelwa ngaphezulu kwamakhulu 200 imizi ecekeleke phansi eThekwini nokushiya abantu abangaphezulu kwenkulungwane besele dingwane. Imeya lomasipala ithi ke bakhathazekile njengoba bevele besilele emumva ukulekelela izisulu zezikhukhula zaphambilini. Eminye imindeni edwa kule mndeni ka2022 eka2022 kwakunemindeni edwa ku2019 kwa2019 kwakunemindeni edwa ku2017 eka2017 kwakunemindeni edwa ku2011. So leyo nto iyakukhombisa ukuthi sizophila ngaso lesimo. Okubalekile njengamanje thina sikona ukuthi sikhale ukuthi lesimo sifikelani kodwa sekusela ukuthi senza kanjani ukuphila naso lesimo ngoba fanele sikwazi ukuthi sakhe inqala sizinda ibe resilient kodwa iqiniso lihle futhi elimsulwa elokuthi noma ungayakha ngayiphi indlela inqala sizinda mawubheka the heaviness of this rainfalls the quantity of this rainfall iyakutshela noma ungayakha kanjani inqala sizinda yakho ikugula yonke into maye kwakwazi ukugula ama bridge asehlale more than 60 years ethintwa izo zonke ikhukhula khombisa konke umehluko omkhulu. Isixazululo sinye kulelo daba ukuthi lamazwe amakhulu akhiqiza ngokunganakekeli imvelo awashintsha indlela yokwenza nendlela yokucabanga. Imigwaqo elimele izoqhubeka nokuvalwa. Izindabeni ze-KZN.TV kube kuntombi khona mvubu ngiseThekwini. Ngemuva koba kumphakathi wasesikhaleni enyakatho KwaZulu-Natal uzwakalisa ungagculiseki kwawo ngendlela umtholampilo kule ndawo owaziwa ngokuthi Thokozani Clinic osebenza ngayo. Amalungu eqembu le-EFF kusiyingi sasemhlathuze abesegasela kulo mtholampilo ukuzofuna impendulo ngalezi insolo. Ubehola leli thimba uyayamnikwa uthi bazibonele ngawabo lokho bekusola umphakathi einkundleni zokuxhumana wabesenxusa umnyango wezempilo esifundazweni ukuba usukumele ungenelele kulolu daba. Ngemuva kokusabalala ezinkundleni zokuxhumana kwempathe engagculisi kahle emtholampilo osesikhaleni iThokozani Clinic lapho kamanye amalungu omphakathi eveze khona ukuthi ahlala kuphuma ilanga leze liyoshona bengalutholanga usizo. Kube ke sekugasela amanye amalungu e-EFF angaphansi kwesiyinge sasemhlathuze kulomtholampilo. Uyayamnikwa obehamba phambili kuleli thimba ebeligasele kulomtholampilo uthi ke bazibonele ngawabo unganakwa kweziguli ezihambela lo mtholampilo. Esikuficileke kusimangazile futhi kube yikho lokho abasuke besibhalela ukona ko WhatsApp bekhale be-service delivery ayikho. Sifikile samthola umphathi okumisa isinxumalo okuyena operational manager. Akukho ngisho kodwa sinikeze kona sithema simbuzo ukuthi abantu bethu yini bafike ngo6 ngo5 la kuze kuvalwe iclinic bengakaze basizakala. Kepha yena ubese sitshela ngemigudu ekufanele silandele ukuze sokwazi ukuthola impendulo
esidelaya ethi kufanele senze ama-appointment ekubeni uze waze waphuma emithingini engakaze asinikeze lezo impendulo eThokozani ukuphatheka kabi kwabantu onesi bebathuka bengafuni ukubasiza shuthi ngempela abantu bethu mebesitshela ngalokho ukuthi bayamistreatheka la ngaphakathi shuthi kuyiqiniso lokho sikhuluma nje umphathi wesibhedlela uphumile umphathi weclinic uphumile washiya la uhambile manje kodwa singakashaya isikhathi sakhe sokuthi afanele ahambe. Umnikwa uqhubeka ngokuthi umnyango wezempilo kwaZulu-Natal mawulisukumele masinyane lolu daba kungaze kwande umonakalo. Sizocela kakhulu kongqongqoshe nomnyango wezempilo kwaZulu-Natal ukuthi lolu daba elenzeka la eThokozani clinic ulubukele eduze kukhona esikhulumile naye siyacabanga ukuthi umphathi we-district which is uSangweni naye impendulo asinikeze zona azisiculisanga naye besidelaya esipolitika akukho ukuphendula besinikeza kona so sizocela ukuthi i-department isondele kulolu daba ngoba abantu basesikhawini abantu ekufanele ukuthi baserviswa ile clinic ayikho into eyenzayo abantu bayashona ekubeni ikhona clinic. Kushaye isikhathi sokushicilela udaba umnyango wezempilo ungakatholakala ukuphawula kulolu daba. Umphakathi waKaNgubeni eLandskop eMgungundlovu maphakathi nesifundazwe ufuna kubuya inkulisa eyaqalwa ngowesifazana wasendaweni laba bathi lona wesifazana wafaka isicelo sokwakhela lenkulisa ngempela saphumelela kepha wavalelwa ngaphandle uma ngabe sesiphothulwe okuyimanje usebenzela ke endlini yodaka ayizakhele yona kudala. Lo mphakathi uthi usuqhiqe kakhulu ngasizakali njengoba sebenxuseke kungenelela iqembu leAction SA. Uhlala leli qembu kwaZulu-Natal ozwakele emncwango uthi ufuna kuqalisa uphenyo ngalokhu. Umphakathi waKwaNgubeni eLandskop uthi usola isandla ngokwakhiwa kwenkulisa. Laba bathi banovalo ngokukhipha lolu daba kepha baveze ukuthi bavalelwa ngaphandle kwakhiweni kwalenkulisa ekubeni umvuso wenyamazane yibona. Bathi basola ukugxambukela kanye nenkohlakalo. Wasungula icrash wasesebekwa ikhansela elalingaphambilini yayisisimuva icrash yakhiwa kwenye indawo ekhona endaweni esikufisa ukuthi kwenzeke sifuna unyaka oshanga abuyelwe icrash yakhe esikudingayo kuphume lo muntu laba amakheli certificate somgunyathi. Usihlalo weAction SA kwaZulu-Natal uzwakele emncwango uhambelele indawo. Kube nenkinga yokuthi icrash kade isebenza ikhokheleka yasekuma ukukhokheleka. Namhlanje sithasoyizwela thina ngoba siyakholwa ukuthi kubalekile ukuthi momholi usondele uzwe wena ukuthi ngempela yiziphi ingqinamba abantu abakhuluma ngazo ungagcini ulayela ukude nabo. Namhlanje siyathola ukuthi okufuneka la investigation kusuka manje ke ngizobhalela iHofisi kaNkulunkulu ukuthi luphenye udaba ukuthi kwenzakalani ukuthi ukune crash kunomuntu oyenza iapplication aphucwe igcinisi inikezwa omunye umuntu. Sifuna ukuqinisa ubuvelo balo ukuthi ngempela kwenzakalani ngoba ilokhu kubalekile ukuthi njengomuntu kaNkulunkulu enehhovisi elibhekele yonke iminyango no social development education bonke bangaphansi kwakhe. So kubalile ukuthi aliphenye udaba siqonde ukuthi ngempela yini yenze ukuthi umuntu yena ofaka isicelo agcine ephucwa icrash inikezwe omunye umuntu. Mncwango uthi inkinga yezinkulisa isabalele isifundazwe sonke. Ngicabanga ukuthi inkinga yama-crash ikhona sonke isifundazwe. Kumele kube khona into ezothi kulungiseka kanjani udaba lwezikole kakhulukazi lama centers ama-city centers ngoba ibudget yakhona iya-allocate kodwa bese ugcina ungasatholakala ukuthi yena yini evimba ukuthi ifike kubantu kumele ifinyelele kubona nanokuthi i-coordination yakhona isinenkinga enkulu nje kwaZulu-Natal engicabanga ukuthi isona sifundazwe uma uqhathanisa izifunda zonke esinenkinga enkulu ngendaba yama-city centers kumele lokho kulungiseke ngoba egcineni kulimala ingane yomuntu omnyama kulimala ingane yabantu laba abasuke behluphekile. Even South Africa uyakuveza ukuthi kunezingane ezifika ku grade 7 ziyakwazi ukufunda nokubhala. So if ingane can read and write at that level ziningi South Africa kutshela ukuthi i-foundation phase iyona problem. Yikho esithi kubalekile ukuthi uhulumeni angenelele. Lolu daba luyaqhubeka ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube kwaNgubeni ngaphandle kwaseMgungundlovu. Ake sithi shelele itolo nebesilo sobuye sibuye nezinye zeindaba. Nina bakambombo uShomiyama sibonge siphinde sinamukele kwindaba zethu ehamba phambili nazi.
Abeshamthetho bothe Isilo ondini. Bangaphezulu kweshumi ababulawe izikhukhula, kanti iFF imashele emtholampilo wasesikhaleni. Kusenzima namanje emndenini kaNkanyiso Mbhele wabulawa ngehluko endaweni yasemthwalo umogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Umbhele wadutshulwa wabulawa esendaweni yokucima ukoma nyakenye, kanti icala losolwa ngokumbulala liqulwa ke enkantolo kaMantshi yaseScottsburg. Ongubabekazi uZanele Mkhungo uthi ingxabano yasuka ngokuthi umsolwa abize uNkanyiso ngegama elichaza ukuthi uthandana nabobulili obufana nobakhe. Amalungu omndeni wowesiliso wadutshulwa wabulawa kade ezihlalele endaweni yokucima ukoma nabangani bathi basezwe imnjunju namanje ngokufa kwakhe. Ubabekazi kaMufi uthi ingxabano yasuka ngokuthi umsolwa abiza uNkanyiso ngesitabane. Wabiza uNkanyiso ngesitabane. Iyona into eyasusa ingxabano leyo, uNkanyiso wangayithanda leyo nto abizwa ngayo. Ke kwazi wafinyelela esinqumweni sokuthi ke azathathe umphefumulo wakhe. Hlungu esasala nabo akuchazeki ngoba namanje asikakakholwa ukuthi uNkanyiso akekho. Kakhulukazi njengoba kade kuyizinsuku zamaholide, bengazi ukuthi uNkanyiso uzongena njengenjwayelo ebengeke azasangena. Sikwazi lokho kodwa ingqondo nenhliziyo ngenxa ukuthi akwamukeleki okwenzakala. Iqhuba uthi bafisa umthetho udlala indawo yawo, umsolwa athola isigwebo esimfanele njengoba balahlekelwa kakhulu umuntu oyeusize emphakathini. Uyena obekade ebeka isinkwe etafuleni, wawushiya kumndeni ngenxa yezigcwelegcwele ezamlimaza. Sifisa ukuthi inkantolo kwenzeke ubulungiswa, agwetshwa athola isigwebo esimfanele umsolwa ngenxa yokuthi umoshile emphakathini esihleli kuona eMthwalume, ngoba uNkanyiso besibani endaweni yaseMthwalume. Baningi abantu abebesizakala ngaye, ngisho abantwana abancane abasakhalayo namanje ngenxa yokulahlekelwa uNkanyiso. Ama department abesebenzisana nawo asakhala nawo wonke umuntu waseMthwalume, kuhlangene konke nomndeni silahlekelwe nje kakhulu. Elinye ilunga lomndeni lithi umsolwa akakufanele ukuba ngaphandle, ngakho kumele agwetshwe. Sesiqhiqe kakhulu inkantolo lokho elaqala siqalile eMzumbe labuya leza la seza nalo la lokho esilandela njalo. Ngokufisa kwethu nangokucabanga kwethu siyafisa ngathi inkantolo ingathatha igxathi kakhulu kumsolo, isigwebo nje kuba isigwebo esobonakala ngoba into ayenzile ihlungu futhi uhlukumeze kakhulu umphakathi wethu. Inkantolo ibisimkhipha phambili umsolwa kuleli icala. Lo mbiko benwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngisenkantolo eScottsburg. Ngemuva kokuba iziko lezindaba libika ngesiteleka sonogada kanye nabahlanza izikole ezingaphansi komnyango wezemfundo kulesifundazwe abebekhala ngokuholela amakinati futhi benxusa lo mnyango ukuba baqashwe ngokugcwele. Lo mnyango usophinde waphumela obala ngalolu daba. Lo mnyango uthi iningi lalabo liqashwe izinkampani eziqashwe lo mnyango kanti izebefisa ukuba abaqashe ngaphansi kwawo. Kepha udaba lokwentuleka kwenkeco kanye imali iseyinkinga enkulu abasabhekene nayo. Onogada kanye nabahlanza izikole ezingaphansi komnyango wezemfundo KwaZulu-Natal abakhala ngokuthi sebeneminyaka ebalelwa kwemine bengamatoho futhi behola amakinati kabaqashiwe umnyango wezemfundo, kepha ke izinkampani eziqashwe lo mnyango. Lokho kudalule okhulumela lo mnyango kulandela ke omunye umbhikisho wabo. The last time I checked abaningi babo basebenzela abantu akuyibona abasebethola umsebenzi bese beqashwa yibona. Uma bebala labo 4 years lawa inhlanhla yabo le asebe complaina ngayo, because what happens ukuthi mefika u-service provider omusha ngonyaka olandelayo uyaya ngabaxosha aqhubeke nabo. Ngokomthetho u-service provider unelungelo lokufika nabo abantu bakhe abasha, but uyabagcina. That is why sebekwazi ukuba lo 4 years or 4 years abasuke benama contract onyaka nama service provider, not nomnyango.
but ke sumnyango ke nathi ke siyazama siyafuna futhi siyafisa ukuthi masingahle sibe nemali zonke izikole zibe nama security kahulumeni zonke izikole zibe nama cleaner kahulumeni but because of isimo sethu semali asikwazi ukwenza lokho kodwa siyazazi izikole ezidinga lawo ama services okwamanje ama services lawo bawathola through ama service providers that are providing ezikoleni nawo asuke eqashwe yithina kodwa okunganele esikuvuma ukuthi akwanele okwamanje kuzokhumbuleka ukuthi laba osukwini lwayizolo baqinqe ngaphandle kwamahhovisi alomnyango eThekwini nalapho bebephethe izingqombe ezizwakalisa izikhalazo zabo njengoba bethi bahola imali engaphansi kwebekelwe njengesemthethweni kuleli futhi bayasithengela imfaniswano ukungabi nezindlu zonogada nokunye okuningi kanti ke bathi sekuphele iminyaka bekhala ngqongqoshe wezemfundo bathi siya volunteer ke kubhale lokho kuma payslip ethu nemali esihola ayikho njalo ngenyanga into esicela kuhulumeni sicela ukuthi uhulumeni asiregister sibe permanent sicela ukuthi asiregister sibe permanent noma siphume emakhaya kuyayikwazi ukuthi nje besiphuma sihola imali ezohola ama security permanent o 11,000 12,000 kanti abantu abazihola o 2,000 rand lezinto zama security azike ezikoleni sihlala phandle noma izulina makufanele sithola ama uniform awekho futhi nama uniform sigqoka ingubo zethu kuyo le mali siyacela uhulumeni asibhekelele uMahlambi uthi ke bayazwelana nalaba futhi nomnyango uyabadinga ukuqapha izikole kepha njengamanje usabhekene nongabi nemali ngokomthetho kufanele ungabe nje khona imali yabantwana yokufunda kwabantwana esichitha kuma security sigada ini ezikolweni ngoba izikole lezi zabantwana bethu ezisemphakathini yethu eservice abantwana bethu eservice thina abanye bethu sisontela khona ezikoleni abanye singcwabela khona abanye sishadela khona konke lokho siyasikuvule njengomnyango ukuthi izikolo zethu abantu bomphakathi abezwe ukuthi izikolo zabo lezi masithi abayisebenzisa manje mase beyicekela phansi kufuneka ukuthi kube khona isecurity yebo ama security sawadinga but sidalwa izinto ezenzeka ezikoleni zethu ezidinga ama security moving forward siyasho nathi ukuthi sifuna decent jobs for our people and a decent job isho ukuthi ube ne security ne permanence kumsebenzi owenzayo so with us sinemali eyanele na kanjani lokho singakwenza but ukungabi nemali eyanele kusivimba ukuthi senze zonke lezo zinto eindabeni zwa KZN.TV kubi kuntombi khona mvubu eThekwini Unikele ngezicathulo zomfaniswano wesikole ezingamashumi ayisishiyagalombili kubafundi bezikole ezahlukene endaweni yaseNhlabosini ukhansela walendawo uSikhumbuzo-Mthetho khuluma nezikole indaba uNyamboso uthi akwenza ukuqhakambisa imfundo phambili ukuze abantwana bakhule benekusasa eliqhakazile lo mcimbi ubanjelwe ehholo lomphakathi eNhlabosini kweSasekzn.Baningi enyakatho nelikaMthaniya Bangamashumi ke ayisishiyagalombili abantwana bahlomule ngezicathulo zomfaniswano wesikole ngesikhathi ke ikhansela lendawo yaseNhlabosini lihlanganiseka abafundi abavele ezikoleni ezahlukene kulendawo ngekhathi ke ezonikezela ngezicathulo zemfaniswano wesikole Mthethwa uthi ke konke akwenzayo ukuthi aqhambise imfundo phambili ukuze abantwana babe nekusasa eliqhakazile lokhu esikwenzakho sikwenza ngaphansi kwemfundiso kaMntwana wakaphinda ngene ukuthi wasifundisa ukuthi imfundo kufanele ukuba sihambise phambili ngaso sonke isikhathi okunye kuze ngemuva kodwa sibeke imfundo phambili ngoba iyona mfundo ezokwazi ukuthi iphathele lizwe leni siyafisa ke futhi ke ukuveza sikubeke ngokusobala ukuthi ukusebenza kwethu njengamakhansela omkhandlu wasemfolozi siholwa ubaba omhlonishwa uShongololo kusezingeni eliphezulu kakhulu siyanconcoza nje kakhulu nanokuba nomholi ofana noShongololo emkhandlwini wethu wasemfolo sibusisiwe ke isandla esiphayo kunesamukelayo lawo ke ngamazi kameya wasemfolozi uXolani Bhengu naye kobe yingxenye yababehambele domcimbi ngesikhathi ke kudluliselwa ngokusemthethweni ke izicathulo kubantwana ukwazile ukuthi ngokuhlupha ecela usizo bamsene nosomabhizinisi kunezingane akazoyilekelela ngecathulo ingane ezingamashumi
awu-8 okushuthi 8 wabafundi. Ngakho-ke sithi siyabonga kakhulu kuNyambose, siyabonga futhi nakubo bonke abalule isandla ekutheni kukwazi ukusizakala lezi ngane. Siyazi ukuthi njengoba kuJanuwari ingane ebuyele ezikoleni, abazali abanazo imali, ezinye izingane zihlala nogogo, ezinye zizintandane. Ngakho-ke lithi iBhayibheli sibusisiwe isandla esiphawu nesamukelayo. Abantwana kanye nabazali-ke babe nenhlanhla ukuthi bahlomule kulolu hlelo babongeke kakhulu umsebenzi yekhansela kule ndawo, lathi-ke lokhu kuzokwenza omkhulu umehluko kuphinde kubethule nomthwalo. Sidlulisa nje ukubonga kakhulu Nkosami into yenziwe namhlanje ubabukhansela wethu. Wapha abantwana icathulo zesikole kuqala unyaka, wazipha kusuka othandweni lakhe. Nje sithi sibonga kakhulu siwumphakathi wase-Ward 10 eNhlabosini. Sithi lokho akwenzile Nkosami, Inkosi izimbusise kakhulu kwande Mthethwa. Sizothula ukubonga ekwenziwe ikhansela umthetho asenzele khona ukuthi asithengele icathulo. Ngiyafisa ukuthi kwenzeke nakwabanye lokho kwenzeke kuthina, sihlale njalo njalo. Ngiyabonga. Kuyinto ke engajwayelekile-ke esikhatsini sanamhlanje. Imvamisa amakhansela seyabizwe njengogwambela kwesabo, kodwa namhlanje usenzele okukhulu singabazali bakule ward nebe singakulindele. Esigabeni ezi-1 KZN TV nginguSamkeliswe Ngqulunga ngisenhlabuthini kweSakamthethwa. Ake siphinde siye ey'tolweni nabendloveni amandla sobuye sibuye nezinye zendaba. Abeshamthetho bothe Isilo ondini bangaphezulu kweshumi ababulawe Izikhukhula, kanti iFF imashele emtholampilo wasesikhaleni. Asibonge siphinde sinamukele ukuthi nisahleli nathi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo izona ezihamba phambili namuhla. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18.77 cents kwidola laseMelika, libe ngu20.50 cents kwi-euro yase-Europe, libe ngu23.81 cents kupondo waseBrithani, kanti intengo yegolide yona ibe ngu$2,049.40 ounce, intengo kawelo ongahluziwe yona ibe ngu$78.15 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Abanikazi bamaqembu adlala kwi-Premier Soccer League nakwi-SAFA ABC Motsepe League bakhala-ke ngokuthathelwa izinqumo i-South African Football Association i-SAFA ingazange ibonisane nabo. Lokhu kulandela uba i-SAFA ehole uDanny Jordan ikhipha isitatimende lapho iveze khona ukuthi kusukela ngesizini ezaka 2024-2025 amaqembu adlala ku-DStv Premiership kumele aqashe abaqeqeshi abaneziqu zika-CAF-A license kuya phezulu. Amaphini kumele abe no-CAF-B license, kanti uma ngabe eqasha abangaphandle kumele kube ngabe no-UEFA Pro no-CAF-A license. Akugcine-ke lapho kumele abangaphandle babe nesipiliyoni seminyaka emihlanu beqeqeshwa kweligi yezinga eliphezulu. Phakathi kwesikhathi esiminyaka esikhombisa kumele ukube-ke banqobeke isicoco esithile. Amaphini aphuma ngaphandle wona kumele ashaye ngo-CAF-B license. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nena bomlilo uthatha ushubhangha washisa ikhotha zasedlebe kokoshanise mabedlana kwamzimba umntwana nethemba lonke le ndaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.